Hey South Africa. Hayi ngidumele. Uyabona nje ngabe ngimemeza kabi manje ngabe ngithi South Africa ngisho kakhulu ngisho dumele. Dumeliswa yilabo okhosho ongazi ukuthi baqashwa kanjani. Sona siphi iskile esabonakala kuze kuthiwa lo muntu akaqashwe. Ulibele ukukhosela laphayana angazi noma imvula yase Cameroon imnandi yini se Cameroon ngona namede kudlala khona angazi ukuthi kuphi yabo uthi umuntu uyadefenda siyadliwa uyadefenda uqeda uzokhipha abadlali abadlalayo ufaka omunye umdlalo odlalayo phezu komunye odlala yini lento eniyenzayo yini lento akade yenza yini ngempela yini yini lebenziwa ukhoshi yini Bafowethu kanti ngempela ngempela aningenzeni ukhoshi wokhoshi manje. Aningisize anikhulumeni nabantu abalapha phezulu. Ngabe ngimemeza ngabe umuntu libele ukumasajwa imvula yale. Iyamasaja uhleli usezowakhohlwa nokuthi sifuna iwin lana. Ngidumele nje mina ngidumele kakhulu ukuthi ngempela ngempela sobathola nini abantu abazokwazi ibhola abazokwazi ukuthi uma udliwa awudefend okunaloko uya uya ufaka izistriker zithi ukuqina ngoba ufunani ufuna igoal besiwinile leya game leya siyi South Africa besizoyiwina besizoyiwina hoyibheke from ku 80 minute kuya ku 90 minute abafana bazame bazama ngempela uqinisile udonga lo muntu qinisile udonga nje kuphela ilokuzana i defend iqine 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 lapha phambili ascore ukhipha uApollis ukhipha umfukeng siyavuma ufaka ufaka kahle mawufaka ombule but khona abantu abangahlukaniswa mase ufuna ukuwina igame khona abantu abangahlukaniswa musukuhlukanisa uMahopa noApollis noMbule noMfukeng usufuna ukuwina ke lapho uzobashaya ke abantu uCardoso no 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 man uFoster man sengithi uCardoso Cardoso kade 10 vela yena uFoster bebezoshawa kakhulu kwiCameroon beyizoshawa manje we uyazi ngangememe angabe namhlanje beloshona ilanga ngimemeza ngimemeza ngithi South Africa ngithi South Africa ngithi South Africa hey angimemezeke ngathi ngishawe umphakathi ngathi ngathi ungintube ungintube buyani bafana bebhakabhaka buyani buyani bafana bebhakabhaka buyani wozani buyani sizohlala phansi sengibonile mina uyedwa ukhoshwe esinaye eSouth Africa uyedwa ukhoshwe bhakabhaka owazi ukuthi ma ufuna ukuwina wenze njani hayi lento esiyenzelwa lo mfana lona ubani lo mfana hayi hayi umuntu asigile sigiliwe thina.